Fika kule relationship ngazi ukuthi angithi wena. Mina ngiyakutshela nje manje ukuthi ngikhona. Unenkinga yini nalokho ukuthi ngikhona? Anginankinga singaphilisana. Singaphilisana? Mewukuthi yazi kuyanyukela singaphilisana. Okay. Ungaphilisana nami mina. Wena ungaphilisana nami. Wena ubona kanjani? Hayi busisi wami. Ngicela bandla ungafuni ukuthi ngiyenze into engafuni ukuyenza because manje hayibo uyangibuza phela ukuthi ngifuna ukwenzani ufuna ukubonani isakho into ozoyenza yini ofuna ukuyibona siyenzekile nje lento yini ofuna ukuyibona cha wena yini ofuna ukuyibona yini ofuna ukuyibona ushishelwe igazi nje cha phela ngifuna ukubuza khona ofuna ukuyibona yini ngizokutshengisa phela mina usingahlanya akaza kutshele yini ubhuti ubhebi wakho usingahlanya shuthi sihlange ngokufana ma Jehova. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Isizathu sokuthi kube khona le show le ingoba sike sabona ukuthi abantu abaningi bayadinga ukwazi ukuthi okay umuntu wakho mawusaqala ukujola na uyamazi ukuthi ukuphatha kanje. Kodwa mase kukhona umehluko ukubone nawe ukuthi ngeke is not make sure la so baningi abasuke befisa ukwazi ukuthi mhlambe ngabe sithola umunye umuntu noma mhlambe akusamanelisi noma mhlambe kukhona izinto eziningi asezenza asazi ingakho ke abaphathi be-Black Life TV bakhetha ukuthi ayibe khona le show le and base bekhetha mina ke ngesimanga sokuthi angazi noma bangithimbi noma ngiyakwazi nokukhipha indaba ngiyibeke phezulu kwetafula angakodwa mina one thing about me angeze ungifihlele lutho mina ngizokugumba uzukhuluma iqiniso njengoba sila namhlanje kusho ukuthi usisi khona into ethize angayi understand kahle and sizoyithola futhi kungesikhathi singakanani kusuka manje so ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini sabona kunjani Ngiyaphila njani ngiyaphila nami ubaba lo hleli naye uhleli noMadlamini lana usiba likhulu yebo siba yini usiba ngikho show angazi ngicabanga Ngwamtolo mina. Okay. So njoba ngithi Dlangamandla Ezulu isithakazelo sakaMtolo. NguMamtolo kahle. So njengoba nguMamtolo kodwa ngiyazi mina ukuthi yini uSiba. Wena ukwazi usungangazi ukuthi yini uSiba. Wadlamini? uSiba uPhapi. uPhapi? Yes. Oh yeah, uPhapi. Okay. So ke ubuye ngokuhlala? Mina ngibuya la eMayville kaMasixa. Ukhulela khona? Yes ngikhulele khona ngahlala kancane emakhaya kodwa nje ngathi ngikhulele ngala kakhulu. Oh, imamfe sicela ungihlebela. Ngiyacela ngiyazi ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi awunalo ulwazi but ngicela ungihlebela. Ugesi wenu uhamba kanjani because ngiyibona izintambo ezinye zihamba thiwa nje koMasixa akufanele uchame phansi kuma ushawa ugesi. So zihamba kanjani izintambo zikwenza kanjani ngogesi wenu? Okay ngithi kaMasixa then angeke ngisho ukuthi yonke indawo but inkinga iqala mhlawumbe yabo ukhetho Christ mosaqala nje ongene eMayville ayike lapho ke ayi umshikashika wogesi ngiyazazi impela nje akekho umuntu ku report ukuthi mhlambe usehambile emhlabeni ngesimanga sokuthi yilabo ogesi. It does happen not all the time kodwa nje kuyenzeka mhlawumbe kuyenzeka mhlawumbe umuntu umekade mhlawumbe ebushayile uyowela lapho kule ndawo la namanzi maseyashayela zenzeka lezo zinto lezo nanokuthi ke mhlawumbe abo magnet emjolo leminingi yajwayele nje ukuthi ibe nenkinga ngenxa yabo lobo gesi ababo laba bengekho right. Hayibo yazi ngihlezi ngibona because kuyenzeka ngidlule eMayville njalo mekuthi ngisuka e-studio ngendlini kodwa ngithola ukuthi ogesi bakhona hayibo lapha kukhona izingane ezincane zidlala ibhola khona la uthola ukuthi ibhola khona ulikhahlelile layela ngako ezintambeni zogesi uthola ukuthi umntwana nje una kanjani ngeke ngalimali and kuyenzeka shame ukuthi imali because akuphephile ngempela kulezi indawo leza ayugesi wakhona nje hayi awukho right nathi nje ngale ngaphezulu ngakuthina ngisayinto eyodwa because kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kuvutha umjondolo womuntu nje esithubeni uthola ukuthi usuku la nomunye ula uthola sinomlilo usuhamba ngaze kusho indawo enkulu kudonsa abantu abaningi endaweni eyodwa futhi mhlawumbe ngenzeka kube umthelele because umuntu uyakwazi ukuthi mhlawumbe let's say thina sino-2 room noma sixhaka khona umuntu odonsa endaweni eziwu-2 donsa masixhaka donsa no-2 room ecisha la manje sivele singa-understand nathi ukuthi hayi kwenzakalani. Ngiyazi ukuthi awuzele lokhu la but ngicela ungicacisele ukuhlala kwakho eMayville esimweni sendawo enjeya angisho ukuthi ngikhuluma kabuhlungu no angikhuluma kabuhlungu but ukuhlala lapha wena ngokwakho kukwenze ukuthi okay empilweni khona izinto ezisikhuthazayo ukuthi mawukhula yabo mhla ngasebenza ngiyolungisa la 1 2 3 because izinto osukushode ngazo
ngesikhathi kade ukhula. Yes. So wena ngokuhlala kwakho ngokuthi impilo yakho ibeke wayithola ususeMayville. Iziphi izinto ongathi mina mangase kuthiwa ngithola umsebenzi wamampela ngizoqala ngilungise u1, u2, u3 into exhumelene nempilo yakho? Not around la ngihlala khona, Yes. right? Okay, I would say first things first nje ngiyafisa ukumove eMayville. Okay. Angithanda ukuthi ngihlale eMayville. Even if okay ngingalungisa ekhaya kodwa nje engikufisayo ukuthi ingane zami ayikhula zingakhuleli khona. Oh, okay. Because akuyona indawo okay i-right yona but ingane ziba exposed to izinto ezingekho right. Ey'ningi, Yabo yes. so angazi ngifisa ukuthi impilo yami ibe right ngifisa ukuthi nje ngisuke nje khona eMayville. Okay, no ngiyakuzwa. Kodwa ke usabusiswa ngumntwana noma akafiki? Umntana ubesekhona. Ungakanani? Ufunda ugrade 1 na 7. Oh, semdala lo muntu. Ufana mzana? Mfana. Oh, all right. So, umntwana umtholiswe ilo bhudulo ezize ngaye namhlanje noma mhlawumbe wamthola nje ngaphambilini? Yebo, umntwana ngamthola kunobhudulo esize ngane namhlanje. Awuntshele-ke ukuthi nahlangana kuphi, kwakuyinini and nahlangana kanjani? Lo muntu ke lo ngize namhlanje umuntu engathana naye safunda isikole. High school. Yes, sifunda isikole. Okay, yena ke noma ngathiwa ube ahead kunami kodwa mina ngisafunda isikole. Ngithola umntwana sibe right. Okay, from there we decided ukuthi sihlale so2. Yes. Okay, masihlala so2 mina ke ngifunda online. Ngihlezi ngisesendlini all the time. Ngithola umsebenzi kuba leso sikhashana leso kodwa nje ngihlezi ngisekhaya. Okay. Okay, fine. Ngiqale nje ngibone ukuthi hayi khona into engasekho right. Mhlawumbe like Mhlawumbe ngabe lahlangana kwakumuphi unyaka? sahlangana 2017. Ngaleso sikhathi nihlangana wena wawunganayo umuntu onayo empilweni yakho ngaleso sikhathi? Ngithini igender yami okay ngithini ngangisadlalela izinto eziwu2. Wawudlala ama-team awu-2? Yes. Kodwa ke noma ke bengakokwenzi lokho okujulile kodwa nje ngisadlala lama-team awu2. Oh, okay. Yeah. So wasuyeka-ke ama-team awu-2 wafocus ku-team eyodwa yabantu besilisa. ngaba focus ku-team Alright. besilisa. Mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo ebenenzelana zona wena uzenzela umuntu wakho noma yena ezenzela wena? Yeah, I would say ubekwazi ukungibona mawukuthi mhlawumbe ngidinga into wengamele ukuthi ngize ngiphimise. Uzucela. Mhlawumbe mawukuthi ikhanda uyabona ukuthi alikho right, mhlawumbe uzothi hayi mama na imali. Usuku lami lokuzalwa nami Okay. nosuku lakho lokuzalwa sahlisa Yes. salazisa nje. Izeke sibe khona inkinga kodwa nje hayi thina besiphila kamnandi shame. Usebenza kahle ubhuti wabantu? Usebenza kahle Ekubhekelela ya usebenza kahle nje uyangibhekelela ngayo yonke indlela nengane futhi wena uyayinakekela nje kuyikona ukuthi phela umuntu uyashintsha along the way. So thandana ninonke kuze kube khona umntwana nithandane uhleli ekhaya lakho noma benihleli ndawonye vele? Bengihleli ekhaya then ngathi sengiqeda isikole ke we decided ukuthi okay Wamuva sesingahlala in ndawonye endlini manje ke. Alright. Bathini ekhaya uma umuva in? Ngoba bekuwumuntu abamaziyo for isikhathi eside abanganenkinga Okay. ngibatshela. Bakudedela nje. Ya ngabe bangidedela nje ukuthi Mhlawumbe ngabe ubhuti ube nazo indlela zokuthi akhulume nawe ngesimanga sokuthi ufisa ukuthumela umalume ekhaya lakho noma benithandanela nje ninganakile izinto eningi? Besithandana nje bengakofiki lapho kodwa ke bengize ngiyazi like imicabango yomuntu ukuthi mhlawumbe uplaneni noma kodwa nje besingakofiki nje leyo sosigaba leso. Oh, okay, no ngiyakuzwa. So ke kubudlelwane benu niphathane kahle na right, then inkinga manje siqala kuphi? Why ukhetha ukuthi ungijoyine kulolu hlelo lolu? Because one thing engiyazi ukuthi awukwazi ukuthi ufika la uhappy ngokuphelele ngumuntu wakho. Ufika la ungivashele ngesimanga sokuthi khona lento le ongase understand manje ukuthi kanti kwenzakalani lana? Hey kuningi kona cause yabo nje mengase ngiqale ngisho ukuthi indlela yokuphendula nokungabi nasikhathi Indlela njengoba okukhulumisana ngayo. bese singekho leso sikhathi lesi sasiba khona mebuya mhlawumbe emsebenzini bengasakwazi ukuthi mhlawumbe ahlale angithethe njengabantu ejwayele bese hleze umuntu ukhathele into nje eyaqala nje yangistressa kakhulu ukuthi isikhathi ayibuya ngaso emsebenzini bese singasafani nalesi esijwayelekile. I'm not saying ukuthi like bengimgada kodwa it's understandable if you are late mhlawumbe ngo 15 minutes and 25 minutes I would understand but yeah mhlawumbe traffic kodwa phela bese ko 1 hour and 30 minutes sekwenye indaba le. Umuntu wakho mhlawumbe ubesebenzisa ama-taxi noma unayo imoto? No imoto yona unayo ubeya ngemoto emsebenzini. Oh, okay. So ke mhlawumbe eSpano bephuma what time? Mhlawumbe ngabo 5 kanje.
Awubephuma 5 emsebenzini. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe endlini iseduze vele like eThekwini seduze nala ahlala khona. So bengazi ukuthi mhlawumbe uyafika ngabo 6:15 if not ke yabo ufika before 6 o'clock. Okay. Mhlambe ke yini esishintshile manje njengoba ukhuluma ngezikhathi zokuphuma emsebenzini mhlambe ingabe isikhathi befika ngabe ufika ngaso ubengasasenzi endlini isikhathi bemele sefika ngaso nje bengasasenzi endlini ubejwayele kufika nini pho befika nje mhlambe kuyoshaya 8 yo if not 8 umuntu nje afika ebusuku athi hayi bebambezelekile somewhere ayifikele nje ebusuku nje nami ngingabe nenkinga ngisho ukuthi hayi phela umuntu ngeke uzumazi mhlawumbe inkinga zikhona imali okokuqala yenzeka lento wathini oqala yenzeka mina ngasho mhlawumbe ukuthi hayi mhlawumbe walibazeleka abangani bakhe angicabanga ukuthi sengaze kube mhlawumbe into yabo embi kodwa kuthe kuya ngesikhathi ngiyabona ukuthi hayi ngeke khona ukushaya amanzi yeah because mhlawumbe kuyenzeka sometimes mhlawumbe usuke ezwela mina adlulisa usuku olulodwa bube ngesikhathi esijwayelekile then mhlawumbe the next 3 days wenza the same so hayibo bengasajwayeleki nginga-understand ukuthi hayibo kahle kathi kwenzakalani la no akwazi ukuthi umuntu ophuma ngo5 emsebenzini ngabo 5 kuyaba jikijiki ufika ngo8 endlini isikhathi esingaka akwenzi sense nami ngicabanga ukuthi akwazi ukuthi ngisho athi traffic wakhe khona into abamnikezayo mhlawumbe bebemlulela isikhathi even if there is mhlawumbe phela uma umuntu uyakwazi ukureport ukuthi mama ngizoba late namhlanje communication avibalekile ukuthi phela akwazi ukuthi best communicator sonke lesikhathi like out of the blue wena ke awusawazi ukucommunicate nami kanjani ubuvela ubujwayele ukukhuluma nami so ke endlini one thing engiyazi ngabantu besilisa abafuni imibuzo eminingi futhi uyambuza ke manje uzophuma phina abayithandi lonto ngiya understand but okokuqala kwenzeke noma mosubona ukuthi no isiyajwayela lento uke wahlala phansi naye wamtshela ukuthi ufila kanjani ngokuthi afike late endlini ngoba phela uyasazi isikhathi aphuma ngaso kodwa uqhamuka ngabo 8 so uke bazama ukukhulumisana naye wamtshela ukuthi no senginotisile lento lo oyenzayo hayi kwenzakalani ngiyazama ukukhuluma kaba nomsindo manje kunengane la endlini asikwazi ukuthi mhlawumbe like siqophisana ngamazwi khona ingane imate mesiyolala nathi siyolala so mefika yena usika ingane naye sabhekile ngazama ukukhuluma naye ayi wangiphebeza wathi mina ngiyakuthanda ukukhuluma kakhulu sengishitshile nje sengihlezi nje ngimnaka ukuthi wenze njani hayi ngabona ukuthi yazini ongenani ngizokwenza ngendlela yami mina ezongisebenzela because ngiyabona ukuthi le ayingisebenzeli uhlala naye ngicela ungitshela hey kona ke ngagagamela kona ukugagamela ngifuna uqamanga hayi ngathola umuntu ozokwazi ukuthi angibhadele i-tracker without him knowing emontweni cause phela hey senze izinto for uthando guys okay ngayenza ke ukuthi umuntu akazi ungifakela i-tracker emotweni okay from there ngase ngikwazi ukumtrace ukuthi uKape okay and it is strange ukuthi la ehlezi eyakhona maybe emsebenzini istop esisodwa okay so akwazi ukuthi ngithi abangani kodwa kuhlezi kuyindawo eyodwa le ndawo leyo umbone kuyona indawo mhlambe owazi ukuthi khona umngane wakho ohlala kuyona I would say indawo ejwayele ihlala abantu abasebenza naye abanye most of them okay kodwa nokuthi abangani bakhe because abangani bakhe abanye abahlala endaweni la eduze bahlala nje endaweni ezikude komlazi kanje uyahamba nje ibanga elide meya abangani bakhe so ubokwazi ukumtrace ukuthi uhamba nini ngasiphi isikhathi yeah bengikwazi ukumtrace imaki so ngo5 lo abephuma ngawo imoto ibimuva mhlawumbe ngabo 5:15 kuya mhlawumbe nje 15 minutes after 5 mhlawumbe imoto izobona ukuthi okay mhlawumbe useqedile ukuqoqa umsebenzini fike fine ihambe imoto ibe nje nalesi stop nje lesesohlala kuyona nje more than an hour and 30 minutes ngibona ukuthi okay akwazi ukuthi ngaba abangani laba isikhathi esingaka ngibona ukuthi khona into ubesuka njalo espan ayopaka lapho mase yabuya ezendlini benza sure nje upaka lapho futhi mase eqedile into ayenzayo beza straight ezendlini uke wahlambe wamvezela ukuthi ngiyakulandelela imoto ngiyakwazi ukuyibona ukuthi kuphi mawusasanda kusuka emsebenzini and ngiyakwazi ukubona ukuthi usuku upakephi uke wamqwashisa kancane emqondweni ukuthi abe aware ukuthi wena uyakhona ukumbona ngalesi sikhathi asuke ngasemsebenzini ayopaka la asuke epaka khona
kona angikwazanga cause bekuzobe ngathi sibe sebedramini kube ngathi mhlawumbe sengiyamlandela noma ngimthumela ngabantu. Ya bengenza nje ukuthi kube into yami cause ngathi ngizama ukukhuluma naye wangayitshengisa interest. So ngavele ngathi ngizozenzela ngendlela yami cause mangilo ngimenza ngimbuza imibuzo eminingi ugcina sengiyisicefe kuyena. Ngavele ngathi okay ngizoyenza ngendlela yami cause ngiyabona ukuthi hayi ngathi ngesize sizwane. Uke wazama umfonela ngalesi sikhathi lesi asuke epake ngaso kuleyo ndawo? Hayi yona ifoni uyayicima-ke shame angifuni uqamba amanga. Oh buvele ungamtholi? Hayi uyayicima nje ifoni. Once wapaka kuleyo ndawo akasatholakali. Akatholakali mhlawumbe uyogcina umbona mhlawumbe be-online ngabo 5 o'clock if not 4 something nje. After lapho angani noma ngokuthi mhlawumbe usuke efaka ibhanoyi-ke ngoba phela kusekhona namabhanoyi esikhathini samanje mhlawumbe usuke efaka ibhanoyi angeke ngize ngazi. Hayibo. So ilokhu iqhubeka-ke lento ilokhu iyenzeka and nawe awukwazi ukukhulumisana naye umtshengise ngandlela thizeni ukuthi ngiyakubona njalo ukuthi uma usuka emsebenzini wena ukhona indawo uhamba uyopaka kuyona. So njengoba usinikezile inamba kasisi thizeni uyithola kanjani? Hey nami inamba ngiyithole ngoba sengithola sengitshelwa umuntu like yabo ukuthi ayibo nami yazi ngijwayele like ukubona ukuthi khona lo muntu lo azwana naye noma athiwa okay abayenza into ethile because ba ama colleagues kodwa nje khona lo muntu basebenza bonke. I think ugirl if I'm not mistaken uyi reception if not mhlawumbe basebenza e-officeini bababili. I-receptionist. Yes I'm not sure. Okay. Shuthi ngenzeka ukuthi mhlambe basuka ndawonye eSpani Mhlawumbe then la ibakhona shuthi la ihlala khona ugirl. Mhlawumbe uguy sewazi wa-offerisha mhlawumbe ukuthi mhlawumbe bayohlezi behamba bobabili. I'm not sure angazi. Mase paka iminyaka 24 kuyimaye suke ezendlini. Kuyiphela shuthi phela suke sebekhandlisha phela nomuntu wakhe. Solo okunikeze inamba yakhe uclose kangakanani nomuntu wakho? I wouldn't say close ngaleyo ndlela kodwa umuntu omaziyo umuntu nje omjwayele nje. Uyazi umuntu wakho ukuthi uyakhulumisana naloyo muntu? Uyazi. I don't think ngingaba inkinga mase ukuthi mhlawumbe like uyathola because for sure uyazi ukuthi khona abanye abantu ajwayele nabo engikwazi nami ukuthi ngikhulume nabo. Oh okay. Kulungile-ke njengoba usinezile inamba yasisi simfonelile usisi ukhona njengamanje. So angazi noma wena ukuthi ukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Khona uzokhona ukubuza yonke imibuzo ofisa ukuthi uyazi. Khona hayi angazi kuyophetha kanjani kodwa hayi mekhona usisi hayi ngeza yena vele nami ngijahile ukumbona nje. What if uthi usisi yes siyathandana phela? Hayi phela shothi-ke lapho-ke phela hayi kuyoshiyana ukwenza. Ake ngisho njalo. Ake ngivele ngimlande ne? Hayi awumlandi. Usilandelani? Alright sibabukele lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi njengoba sesijoyinile amchaza kabanzi lokho ukuthi akaze anqabe mesimcela ukuthi icela sijoyine namhlanje. So ke iqiniso lonke ngiyakholelwa mina ukuthi sizothola kuyena. Since usisi ungibhalelile engazi ukuthi sikhipha boma wathi phakathi kwakhe nomuntu wakhe. Sobona kunjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma balohle naye? Masimamani. Simamani. Ababa Simamani. Ukumedo qabuye. Oh yeah. Iqiniso sinamaphesheya nama Black American. Ngoba nethi yeah. Hayi cha. Hey, yami. Uyamazi sisi? Yebo ngiyamazi. Umazi lapha njani? Ngimazi ngobhuti esihlekisana naye ngisebenza naye. Hlekisana naye? Yebo ngisebenza naye. Okay. So njengoba ula sicelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo ngisimanga sokuthi khona into engakho right yena ngayo adinga ukuthi understand and umuntu onama answers wonke uyena. So ngiyacela ukuthi umbuzo nombuzo azokubuza wona umphendule ngoqiniso. Hayi kinki. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Okay mina ngoba ngila ngikulethe la bengifuna like ukuthi ngithole izimpendulo zokuthi lento uma ukuthi khona ke ngoba soshilo-ke sesami uthi nahlekisana sengifuna ukwazi ukuthi lento ediniyenza inesikhathi singakanani and uyangixaka-ke mosuthi uyangazi. Sengicela ukubuza ukuthi ungazi kanjani? Ngikwazi ngayo ubhuti. Ungazi ngaye? Yebo. Ukuthini sisi wami? Ngabona izithombe zakho ngicanga ukuthi nengane. Yes. Ninonke nje efonini. Wakutshela ngathi? Wangitshela. Okay. Mekhuluma nawe wakutshela ukuthini ngathi? Wangitshela ukuthi nihlala nonke and into yena ayicacile because vele siye emaphethelweni. Kwanda ayicacile? Ngazi kanjalo sisi. Wakutshela ukuthi ayicacile? Yebo.
Oh, hayi-ke ngathi-ke mhlawumpe-ke wayekhohlisa-ke lo muntu wakho cause mina nginenkinga la, yabo. Nginenkinga yokuthi endlini kumele mhlawumpe ngabe ukhona ngabo-6 cause la esebenza khona ukeduze kabi endlini ukuthi usengafika ngabo past 7 if not 8. So manje ngidinga ukwazi ukuthi kahle kahle yini le ngakho sengiyazi ukuthi lo muntu asuke ehamba naye eyoma la emakhona uwena. Yini le ngake nisuke nikhuluma ezizimlibaza ukuthi niyathandana? Yebo. Niyathandana? Yebo. Indaba akakutshelanga? Hayi akangitshelanga ngoba phela mina ngiyaqala ukuzwa ngalokho. Indaba ungayibuza ukuthi indaba engakuletha endlini mawukuthi niyathandana nalo. Ngoba ngiyazi ukuthi ukhona vele endlini. Habe wena manje wena unesibindi sokuthi ukwazi ukuthandana nomuntu ubuwazi kahle ukuthi ukhona umuntu akhona naye endlini. Phela nje mina ngokwazi kwami akasakuthandi wena. Akasangithandi. Uhlala kanjani nomuntu angamthandi endlini nawe ubhalansise nakushisela sisi. Ngazi lokho ukuthi senibhalansiswe yiyona ingane. Oh, wanesibindi sokulala eceleni komuntu ongathandani naye. Hayi angazi-ke ngalapho. Hayi cha ngempela wangathi-ke sazoba inkinga ngempela ngoba phela ngiyaxwayeka ukuthi hayibo asithandani. Uthemba mayifuna ukushela usho njalo uthi akathandani nami. Ngazi lokho mina. Ngathi unenkinga sisi. Sekwahlukana naye? Asikaze sahlukana. Sihlezi nje sithandana nje. Nawe uyakwazi lokho. Usho kanjani ukuthi usahlukana noma ingane yakho sebehlanganise ingane kuwena? Ilento engihlanyisayo kuyimanje. Mina engishela wangitshela ukuthi ngimbuza cause nami ngangifuna ukwazi ukuthi ngiyifaka kephi kahle kahle. Ngimbuze ngithi hayi ngoba ufuna ukuthandana nami akukho yini okuzothi khambe Oh, wena wangena ngoba phela uyiqhikisa iskora wena. Phela vele sisikuthi umuntu uthatha emntwini nje. Habe, hayi uyakhuluma usisi. Kwangathi sisi ngiyabona ukuthi lento yokuthi siyakhuluma ngathi awuyizwa. Kwangathi mhlawumbe kumele sithintane ngezandla ngoba ngiyabona ukuthi sesisabo sesinokunga-understandasani. Ngiyakhuluma ngehlisa umoya wena ngathi uphakamelwa igazi sisi. Utheni nengane neminyaka mingaki? Ina 7. Okusho ukuthi neminyaka mhlawumbe mingaki nithandana? It's more than 8 years if I'm not mistaken. Nina nithandana? Sinonyaka. Hawe manje, heva ngiyalingwa. Imali ubethi kuwena yindaba engafuni ukuyisa endlini mekuwukuthi umuntu ehlala naye akasamthandi. Mina ngokwami ngamtshela ukuthi ngekubukeke kahle sesisonke manje endlini ngiyafika nami naye ukhona mama la cause idrama vele into engayithandi indaba zokukhuluma manje sesibanga umfana ngathi izosisa phambili leyo nto. Hayibo. Uyakuphosta futhi? Hayi angiboni cha ngoba nami ngimpost. Yazi unesibindi. Uthanda kanjani over a year nomuntu ongakuphosti awungabemela ubone lapho ukuthi uyenziwe isilima. Kuphoqelekile sisa ukwazi phela ukuthi wena uyathandana nomuntu over a year akakuphosti. Kwayi wena ke nje kuthini kuwena umuntu uhlezi mayiphuma emsebenzini uyawishiza nawe ngemoto akakuphosti kodwa uyajabula wena. Siphuma emsebenzini siye ku-apartment yami. Hayibo nifike nenzeni ku-apartment? Izinto ezenziwa abantu abathandanayo. Hayi cha nesibindi. Ubashela endlini yakho? Yebo. Njalo maphuma emsebenzini wakho uqala endlini yakho? Maseya. Endlini yakho. Shuthi uyabona ukuthi ubu-right uma uthi ukhona indawo la epaka khona kuyima ezendlini. Ngiyabona hayi ngempela bafanelene cause ever sithi ezwane nalo sisi nona umuntu lazana naye i-attitude yakhe nje iyona nje le attitude yalo sisi lo la. Angazi ukuthi mhlawumbe kusho ukuthi kuyakujabulisa ukusho ukuthi amadoda abantu sisi wami. Uzizwa nje unjani nje mawulala nje ucabanga ukuthi le ndoda ehlezi ngikhwela ihlala nomfazi endlini. Ukuthini kuwena? Kuzothini angithi sithola into efanayo vele so2. Hayi. Khona umuntu omndenini kaBhuti omazi enikhulumisana naye? Yebo sisibakhe. Bathini abakazi baze bakutshele ngomama uMntwana? Angazi ngibabuze ngayo. Bayakwamukela kahle bayakuthanda? Yebo banankinga ngayo. Hawu kahle islimi mina. Kodwa seke sahlangana nabo ke. Oh. Manje nje wena uright nje ngalokho. Anginankinga mntama. Mzalele phela ngoba phela ngakathi nakho uyamfuna phela awumzaleli ngane naye mina. Awenze njani niyenzani nifuna ukwenza njani nje. Manje yini pho yini sayihlalele uma ungafuni naye ingane understand wena kusho ukuthi ujabulela ukuthi nje uyi-home wrecker. Akushuthi. Hayi phela kushuthi phela wena umxabanisi emsebenzini yakho kushuthi nje bangajabula. Ngifike kule relationship ngazi ukuthi angithi wena. Mina ngiyakutshela nje manje ukuthi ngikhona. Unenkinga yini nalokho ukuthi ngikhona? Anginankinga singaphilisana. Singaphilisana? Mewukuthi yazi kuyanyukela singaphilisana. Okay. Ungaphilisana nami mina. Wena ungaphilisana nami.
Wena ubona kanjani? Hayi busisi wami, ngicela bandla ungafuni ukuthi ngiyenze into engafuni ukuyenza because manje Ufuna ukwenzani? hayi bo uyangibuza phela ukuthi ngifuna ukwenzani, ufuna ukubonani? Isingakho into ozoyenza. Yini ofuna ukuyibona? Siyenzekile nje lento. Yini ofuna ukuyibona? Cha wena yini ofuna ukuyibona? Yini ofuna ukuyibona? Ushishelwe igazi nje. Cha phela ngifuna ukubuza khona ofuna ukuyibona yini? Ngizokutshengisa phela mina ukuthi ngiyahlanya. Akaze akutshele yini ubhuti ubheki wakho ukuthi ngiyahlanya. Shuthi sihlanya ngokufana. Ma Jehova. Mangahlanyanga namhlanje angazi ngobe ngivinjwa yini. Nxese ntama. Aqhubeke sisi. Aqali ngawo. Ikhona ngethamukadle nihleli nonke kumnandi. Ubhuti uke wathembisa ukuthi mhlawumbe uzoya ekhaya lakho noma i-relationship nje e-flat. Like i-open relationship kahle kahle. Futhi kahle kahle. Wena ukhona omunye umuntu onayo empilweni yakho? Cha. Awunayo ufocus kuyena kuphela. Yeah, uyena nje. Ayiyenzi sense. Anikho serious kodwa uyajabulela ukumvulela. Ukhuluma ngani siswana? Sisi ngizoyibeka kanjani lento le? Mina kahle kahle vele angimthandi yena. Oh, uthanda imali yakhe. Yebo sisi uyazi nje. Hawu yini webantu. Hawu i-girlfriend alawenzi nje. Hey! U3.5. Hayibo, kanjani ngayiphi imali? Ngayiphi imali sis? Lesiholayo phela umsebenzi angisiyasebenza. Hayibo, mina hayibo uthi ngihlele ekhaya. Ikhona yebo kodwa hayi ave sekuba nezinkinga manje ukuthi ngiyithole imali. Sekuqale kube nomlomo nje kuyimanga ngiyithola imali. Bengingazi ukuthi how wena ukhona kulezi zinhlelo. Yes, I mean the hayibo pictures. uyajabula bomasimamani. Nxese. Usizwa kanjani njengoba ubizwe kwishow enje and uyachaza ukuthi basathandana? How do you feel? A part of me ngiphoxekile because mina ngazi ukuthi phela bekumele uphoxeka wacanga ukuthi wena uzoba nje uzofihla kuze kube yinini ubocabanga wena bengingaboni mina ngifihlani phela lento leni yenzayo phela anganakho phela niyahluleka ukuthi nize endlini nizobana endlini njengabantu abathandana over a year anizingane endlini uyena nje ofihlela wena kanjani wena uyajabula unyaka uzuphele uthandana nomuntu unyaka uzuphele angithandani nje wena shuthi isimilo wena unaso angithandana nami shuthi ke girl nibona kanjalo hayi isimilo asikho sisi isona singekho uyamthanda kodwa futhi angithi njengoba ngiyatshengisa ukuthi uyi-gold digger wena uzodla imali zabantu akukho nje kumina okay so awukho ekuthenini nangumuntu njengoba ebhalile kusho kona ukuthi uyamthanda umuntu wakhe so ayikho nje into ethinta enhlizweni yakho hayi ukuhamba ukubona usuzowabizwa kwishow enje anginandaba mina usazoqhubeka kodwa futhi ube nayo hayi ngoba sengiyazi khuluma kuzwakale uthandana no mawengane yakhe basa right basathandana kuzoba khona lokho phela ukuthi ungijoyela kabi naye undodo ungijoyela kabi shem kodwa ke ngoba imali phela iyangena ngaya ngithi hayibo manje ungitshela ukuthi ungitshela ukuthi wena ngeke uzohlukane naye ngenxa yokuthi uthola imali iyona into engitshela yona leyo ukuthi ngeke uzohlukane naye ngoba nxa uthi uthola imali uhlalela imali ngeke uyacabanga uyabona nje hayibo mina yabo ngisengikhathele ngakhuluma manje if besikwazi ukuthi sibe nendlela yokuthi sibambane ngehluthi kuyimanje ngabe sikuleyo nto leyo manje ubanjwe yini noma usofa siswami ngiyacela ngifuna ukwazi ukuthi uzokwenza njani ke manje ngifuna ungitshele namhlanje uzoqhubeka hayibo uzoqhubeka naye userious uzoqhubeka naye angeke ngisaphila sisi uyoza uthi tate njeni asoze uzowenza njani uzobona yazi uzobona uyolahlekelwa lomsebenzi wakho okugcina lo nawo sisi uzobona ngizowenza imali ngaye lamanqaphu lo watholayo uzakubona uzowenza ngaye sobona sobona muntu yazi umsebenzi wami ngiyithathe kuyena sizobona phela mina ngilinde ukuthi niphinde nilale ngiyonixupha mina niyonya ngiyofika mina kumele ngijuluke sisi amandla ami la kumele ngijuluke ngeke ngajuluka indoda yami phela le ufuna ukuthini eyami sisi ihlala nami endlini yenzela mina isikhaftini kube yakho ngabe uyayiphakela isikhaftini kanjani ngeke phela wena uyayilahlela phela kuyona obviously uyayilahlela ngiyazi ukuthi uyayilahlela ngeke ngabe neshow okay uma ngabe kuthiwa ubhuti uzoyibona le show le and anibone nina lo bawuthi uyanazi phela and njengoba ngafihla ubuso usazoqhubeka futhi uphinde ube naye sekuzoba kuyena ukuthi uthini uzolinda yena wena awunankinga noma nahlukana awunankinga anginandaba nje usahlalelani mongenankinga nokusihlukana imali njengoba ngishilo imali kuyokusiza ukuhlalela imali ngoba phela uyaphela sisi ekugcineni kosuku ayi ngoba mhlawumbe lento yakhe ingathinteki iyathinteka iyaphela sisi uyofika unjani emshadweni wakho uma ukwazi ukuthi uhlale nomuntu ngenxa yemali ungamthandi
Ngiphela ndlelani? Uphela khona kaphansi muntu ufuna ukungibuza ukuthini? Uphela khona ngqo lapho phansi. Oh, hayi. Ngoba ngithi mhlambe mina ngingcono kunawe wena ngathi sekuphelile. Hayi, Mhlambe lutho ngakho Munu. ngiyekile nje. Lutho sisi uyazi okumbuza uyazi. Bathi ushilo wathi basathandana mos. Uguy phela kumina uthi nje abathandani. Mina nginalokho bengeke ngivele Asikho ngisho isimango sihlalele akalasti ngisho ukulasta mina uyangixaka mawuzuzo nje uzokwazi ukunqaba ngumuntu wo3 minutes. Angithi vele muthola imali akunak konke lokho. Habe. Ngoba uyazi vele egcineni kuzoba. Futhi wena kahle kahle udlala nje indima yokuba islay queen. Mangasezo le video le uthi wena uhlalela imali phela ucabanga usukwenzana. Sekuzoba kuyena. Mewukuthi yena udecide ukuthi angiyeke. And anginankinga. Ayisho ukuthi awumthandi. Hayi Angimthandi. Lutho awumthandi sisi. Angimthandi. Yazi kuyavela. Kuyavela. Mhlawumbe uyabona labo bhaqa abagqokile abemali Imali yakhe. yakhe Vele kuyabonakala. Umuntu into engayisebenzelanga kuyabonakala. uyayichaphaza Yebo. Bezofisa ukuthi simfonele kodwa ngesimanga sokuthi uthi awumthandi uzele imali. Ngiyacela ukuthi singamfoni. Hayi mina nami vele ngisingamfonela ngisafuna ngisho kwakuzwa yena ke nje ekhuluma kuyimanje nje uyanginukela indlela senginyanyisa ngayo. Ngiyabona mesebona le video. Hayi phela ayikho inkinga noma singaxabana osalayo mina ngiyindawo nengane ngiyohlala la ngoba mengihamba ngeke ngihambe ekhaya ngihambise ukuthi nakho ngoba ngibone indoda ithi ibithana nomuntu lo muntu mase ngimbuza usengitshela ezinye izinto uthi abathandani angangazi. Yabo nje lento le ngizwa la. Oyena utshela ukuthi siyathandana. Phela ngazi phela ngani wena uqale wavuma ukuthi nathandana mase ubuza futhi usuthini wena awumthandi. No, angimthandi yebo. Yena wazi ukuthi uthandana nami ngithi mina ngitombi yakhe. Abangani bakhe bazi ukuthi nje sisirious siyajola. Oh kushuthi uyaparade nje nawe mefuna into ezohamba nayo meyimatshaleni usuke parade nawe islimi mina ohlele endlini. Angiphuzi inkinga. Uwenze njani ufike uba i-security lapho beyibodyguard nje naye mehamba uwenze njani uyamyeka nje ahambe njengomuntu wakhe phela bemele ngabe uyamgada nomuntu akasestrateni bemele ngaphela uyamgada ngimgada ngobani ha wangani phela wena wamambisa imigaqo wazi imigaqo ngenxa yakho phela namhlanje angani namhlanje useyazi ukuthi useba nezitopa makuzona mina esawami ngedwa wayengazenza lento lezi eva sesikwafika wena useyakwazi ke manje ukuthi ubone ndachaza uhambe yonke indawo since kwabheda kuwena kwabhedaphi ungalaleli sisinto eyitshela umuntu wesilisa leyo muntu uyakhohlisa nje yakhohlisa sisi. Okay, ngicela ukuthi nginganivumeli ukuthi niphume noba uthu kanye kanye because ngiyakubona ukho right. Hayi vele ngikho right ngiyombamba ngamawashingi nje mengifika la eminyango. Vele nje ngikho right kuyosiza ukuthi aphume. Yini yona le? Ufile kanjani emva kokuba kade sekhulumile kanjani? Hayi njengoba ngibona ngijuluka nje kuyimanje angikho right. Angikho right ngiphoxekile kakhulu. Usuqhubeka nomuntu wakho. Ezinto ngeke ukuthi uzenzele ngenxa yengane mawukuthi if ever uyayithola lento le if efuna ukuthi sihlukane ayibandla nama nginankinga phela vele ayikho into engothi ngiyayihlalela hayi nanokuthi ke phela hlapha uyalasta ngisho ukulasta egcileni kosuku nami ngifuna clarity ngibone ukuthi from here ngenzeka kanjani noma kuthiwa yini enzakalayo I don't mind. Ngifisa enhlanhla ukubona konke. Let's hope uzophinda abuye lo mqondo ahlale kuwena focus kuwena phela njengobaba womntwana wakhe. Angiboni mase kwazi ukuthi akhulume kanje ebantwini hayi angiboni bakithi kodwa phela sesiyobona ngengane. Phela vele ngeke liphele ngosuku uthando kodwa nje ngeke ukuhlala nomuntu onamanga siyophila ngamanga kuze kube yinini. Hayi angiboni ukuthi kusazoba into esazosebenza le hayi angiboni. Mbuke lapha ekhaya ngiyibona ke nani ukuthi impilo esibhekene nayo igcina iphelelepi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyethanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.